Kuseyo leyo mzuzu la sibheka khona udaba lwamaphupho kama kuPastor Ninga. Inamba isenze kuphela kusonga 9 ntambama uma ungumlandeli wale channel. Uma ungena umlandeli yeke le namba ngoba uzongi-WhatsApp, uzoloku ngisendela ama-SMS. Abantu abalandela le channel they know ukuthi they have to call, direct call kule namba. So sibheka la udaba olukaZinhle Mbalenhle, futhi edizinhle Mbalenhle. Ulingcela ukuza la kushona ukuphupha kumuntu othanda naye ephethe amaphepha e-divorce. Really la ubona amaphepha divorce papers. In English they are called divorce papers. Ngiyacabanga noma ngesizulu ngaba amaphepha esahlukaniso. Isingathi ke njengoba sibole sithi amaphepha e-divorce but amaphepha esahlukaniso. So amaphepha esahlukaniso nganze ukuthi awavamile ukubika okuhle. Yabo but ke abantu bayahlukahlukana. It may be a negative dream, komunye kube a positive dream, komunye ubona amaphepha e-divorce. Why? Ngoba kwabanye amaphupho afika in a reverse. Yabona mina uthola ukuthi lesikhathi ephupha okubi kuye kusho kuhle, mephupha okuhle kusho kubi, yabona. So number 1, uma uphupha amaphepha e-divorce kuba uPaul ubuma wabona. Kwabanye kusho isichitho esikhona, kwabanye kusho inkinga noma inkathazo, noma ke izifungo zababe zokuthi nina kufuna nigcine ngokuhlukana nalomuntu, yabona. Futhi ngavela ngoba lento ikhombise kunebulawo elikhona nje, kufuneka lo mshado ubhidlike, kufuna lo budlelwane benu bubhidlike, yabona. 2, futhi ke uma uphupha amaphepha e-divorce kuba uPaul ubuma wabona. Lokhu kungavela ngoba kunoqhekeko nokuthi kungenzeka lo muntu usefuna nihlukane, yabona. Ingavela futhi kanjani. Number 3, ngokujwayelekile uma uphupha amaphepha e-divorce uPaul uhle uma uwanikwa lo muntu amaphepha e-divorce, ngoba livamile ukuthi likhombele ukuthi lo muntu umsulwa, umnene, uqotho futhi uneqiniso. UGenesis 39:10 kwathi sekhuluma noJosepha insuku akamlalelanga ukuba lale naye nokuba abe enaye. Kwathi ngosuku lwelumbe engena endlini uyakwenza imisebenzi yakhe kungekho lapho phakathi noyedwa wendlu, wambamba ngengubo yakhe wathi lala nami, kepha wamshiya ingubo yakhe esandleni sakhe wabaleka wagijimela ngaphandle. 4, kwesinye isikhathi uma uphupha futhi amaphepha e-divorce kuyaba uPaul uma uwanikwa, ngoba lento iyayikhomba imizamo yezimbangi zakho yokuhlasela kanzima umshado wakho ngesichitho. NgokukaMarku 10:4 bathi uMose wavumba kulotshwe incwadi yesahlukaniso alahlwe. Number 5, futhi ke uma uphupha amaphepha e-divorce uPaul she uma uwafihla, uwathatha uwafihla, ngoba lento isho ukuthi kungenzeka unokwesaba ukulahlwa noma awufuni ukuthi waliwe noma ufuna ukwehlukana nalo muntu, awufuni ukuphela lobudlelwane bekho, bukhomba imizamo, yabona. Kanti uDeuteronomy 22:19 yona ibeke ngumkakhe angeyilahle zonke insuku zakhe. Number 6, kwesinye isikhathi kuma uphupha la maphepha e-divorce uPaul ubuma empeleni uPaul uluhle uma wadabula, yabo, ngoba lusho ukuthi mhlawumbe yenze kuyimisela ukuthatha isinyathelo noma ukwenza imizamo yokuxazulula inkinga noma ingxabano ngenhloso yokuvimba into esahlukaniso, into ngenhloso yokuvimba ukuthi kungapheli ubudlelwane. Uma lakhe
2:16 ngokuba-ke ngiyakuzonda ukwahlukana usho Jehova uNkulunkulu wa-Israyeli nosibekelayo ngobudlova nangesambatho usho Jehova zibona ngalokho qaphelani umoya wenu ukuba-ke ningakhohlisi. Number 7 umupofu amaPentekoste uPawulu uphawu oluhle uma wafisha amaPentekoste lungasho imizamo yokugwema noma yokuziba noma yokubalekela ishazo lokwaliwa ungafuni lazwe abanye abantu. So kungenzeka vele you are going through the phase yokuhlala nomuntu kodwa awufuni abantu bazi, yabona ngaba kanjalo. But amaPentekoste kwabanye amaPentekoste isuke nje khomba ukuthi ubudlelwano babo buhamba kahle, yabona kwabanye sokuthi nje ubudlelwano babo buhamba kahle. Yes, there are certain tests asuke khona zikhona ingqinamba kodwa ubudlelwano busahamba kahle. Nakuba zikhona ingqinamba naba zikhona inkinga nezinkathazo kodwa ubudlelwano babo buhamba kahle. Siyabonga.